Umkhandlu wamatekisi iSANTACO eLimpopo uthi kulukhuni satshe ukuthola imindeni yabantu abashone engozini yetekisi eyenzeke izolo ebusuku emgwaqeni owuthelawayeka uN1 ngaphandle kwase Mookgopong. Itekisi ishayisane mahlanze nemoto ewuhlobo lwe-SUV. Sesenyukele kwaba 17 isibalo sabantu abaphangala kule ngozi sisuka 12 kuhlangulwe abanye abayisishiyagalombili abatakulwe abashayeli bezimoto. Kushone nomshayeli wemoto enkulu kule ngozi. Uphenyo lubonisa ukuthi umshayeli wetekisi ubesuka eGoli elibangiseTzanini. Kucelwa ukuthi abagibeli izimoto zomphakathi babhalise imininingwane yabo ukuze bezokwazi ukutholakala uma kuba nengozi. We are making a plea with the passengers to give correct information at the taxi rank when they are asked for contact numbers, because some wrote 9 numbers, some numbers are just incorrect, and then it's horrible when you cannot locate the family in times like this.